Ayo bafethu, back again with another banger bafethu, niyangazi like is 2.0 bafethu. So guys, ngila eGalfontein next station 2. Amsona lazi leKaslili, maso uqhamuka ngathi uyiBridge station 5 ngiyakuthola. Ngikhona la bafethu. So guys, I'm here to help my brother bafethu. Kule episode angisakufuni guys. Ngiyakuthola. And kudala ngayikhipha angisakufuni guys, like ish abantu abasahlukani bayalungisa ama couple switching phones bayenza, and mina ngizela ngizobanceda ngithola, and my cost ukuthi ngilungise, and angifuni ukulungisa mina, ngifuna ukumosha ngiyangithola. Okay, before ngishaya intro, make sure you subscribe, do the most bafethu. Kudala ngakhipha ama video, ngicela ngixolele, ngibambekile nami ngumuntu ngiyabambeka, ngiyangithola ngiyabambeka nami ngibambekile emjolweni, ngilungise ukuthi babe ungangishiyi ngoba ngikhona. Lathi ngishaya intro bafethu, support Black is 2.0 all the way from Galfontein next station bani station 2 Kuzi Stone venge phone show bhekani bafethu, tiso number 1 show off angisakufuni season 1 episode bana season 1 season 2 episode bani ngizobona mengikhipha ivideo nami ngikhohlita sengithi ngiyasho guys manje dala ngayikhipha angisakufuni, and manje my brother ubuyile, I'm sure niyamcaba umjita makakhona kuma love back wathi ngimize azazise bafethu ukuthi ukhala ngani. Ayo excited yami zwakala sizoringa. Ayo bro ula ngombana uthi yami angimnandi wena njani ngakho? Ngimnandi thami ngiyacaba ukuthi lo athi wavelela kuma yini ama love back yesitokoni sesifuna ama love back ku manje uyakhala amanye yakhala ngoba if mawuvumile zamanje right manje I hope akusuhuye lo ya akusuhuye mfana akusuhuye. Okay manje uthami igama lakho nje ubani igama lakho feel mina feel igama lami Katlego Katlego. So manje ukhala ngana uthi mina ngikhala ngalongwane mfethu mntana lona mfethu angisamfuni nangigrade awusamfuni. So wena na ngicala nini uJohn? Sina 2 years 2 wakhothi wakhetha kumnyaka manje and plus uyabona manje siya ku winter wakhetha kumnyaka ngewinter uthami yini kwenzakaleni ukwenzani uyakubhayizisa mfana isikhebereshe kumntana lona bombastic side eye, criminal offensive side eye. No awuzwani ngale nto awuzwani ikhebereshe mfana wena ufuna umuntu ogrand wena mina ngifuna umuntu ogrand uzongiphatha grade uzongikaya inhlonipho lo muntu yakwada mfethu uya wenzeni kanti ngitshela story athi mina bheka mina ngizonceda wena ngisho mina ngeke ngicaba ukuthi wafuna ukugeda mina ngitshela story nami lo muntu lo mfethu like sometimes mangivakashela la afika kwadi mfethu yezwa afika thubani uPalisi bani ngimazwi lapho uPalisi uyafika nje mfethu wathubani uPalisi yabo noma thola thina ezamajita feel like nabangani bamantombazane yasho ukuthi makathi uyangithanda ngithi nami ngiyakuthanda yabo simple ezumngani yena uyithatha ukuthi wena ungena la and bayazana mfethu labantu laba yabo but uyena unedrama mina ngifuna umtshela yonke into angifuni uma ufika lapho thapi bese ngala ngiyomtshela angina baby next umtshele ukuthi wena uyinja uyangizwa uyinja umkoti awuluma. So manje awuthami manje sesibile phakathi mayindaba mayizingena indaba singamthola kanjani afile ngizozama umpelasele kuyawuthami uthini ngithola sithi manje sisafona bafethu make sure ukuthi subscribe like do the most bafethu ngiyodropa soon angingithatha isikhathi ukudrop le uzoyikhipha fast episode guys ngizoyikhipha fast make sure you subscribe like share and comment nami ngazi ukuthi ngiyenzile awuphele lapha uthami awuphele lapha uthami. So manje senza kanjani ampana uyazwakala okay. So manje awuthami ngizela ngizokunayita ne sure okay. So manje awuthami ufika lapha angifuni nje mina ngithe umtshela ukuthi uyinja so yini inja umkudo akaluna amazinyo akaluni. So manje awuthami uthe senza kanjani simthola kanjani ufili na ngiyazwakala okay. Umtonsi sizoma la angaboni ukuthi size ngama camera ngithola. So guys make sure you like share and comment. Nginamahloni angazi ukuthi ngiyenzani but mara nenzihle le ngithanda ipenti yakho hayi sanibonani yebo sawubona right ngiyaphila nami ngiyaphila igama lami uBlack Ace yabona
So manje ku Black Ace TV ungasaba amakhamera, ungasaba abantu la u-free. Yabona? Ama-camera wani? Bheka lalela my sister. Awuthaki ngibhalele kulento enye ufuna ukutshela yona and like into ezi-right nje. I'm sure nawe uzojabula. Angisho yamaza ngisho. Hawu bekangeka khona ukungitshela like ngaphandle kwama-camera. Surprise khuleka mfowethu. Angibheka ufuna ukukhomba labajolayo abantu ukuthi lento leyo umjola injani. Ngani? Uyabona? So my brother Mara besingayenza mosithu ngaphandle kwama-camera. Angithi ngisakhuluma mina. And mina ngithanda umuntu bengikhuluma angene. Okay. Angithi. Sure, lo lalela mina ngithi my brother uthi ufuna into ufuna ukutshela yona. Uyangizwa? And my sister ungilalele ngikhuluma nawe. Uyangizwa? So my awuthami. So uthi ubani igama lakho? Anele. Anele. Okay. So awuthami. Okay. Abo Anele ngiyabaza ngisho umuntu kanjani. Ngiyabaza bo la yasiyeke le my sister sizokhuluma ngilanga sesihlangana futhi angasohlangana kanjani. Okay. Awuthami umtshele into ungitshelela and angifuni nje utatazele. Asikwati no hard feelings face ne I'm nangreni ngawe manje. Yeah. So ndele imali angathi akakuzu kahle lo. Ngreni ngawe ntwana. Grand kanjani? Mnandi. Ngisakufuna. My brother uthakazakufuna. And manje awusangifuni akasakufuni ugreni ngawo angimnandi yini uzama ukuchaza labantu nalamakhamera akachazi umuntu la akachazi umuntu la akasakufuni ufakazani ubatli awusamnyaka ke bathi kaspedi ayidira khalintwe kudira uyabona my sister leyo ne leyo abantu ofana nawe nje come down angisho uzilethe umuntu wami la ukuthi azodampa mina akusumuntu wakho lo ubani ke uyini ukuyekile akasakufuni umuntu wami angakavumi mina angakavumi uzovuma ke ngizovuma ngenkani ngitshele why yazi why uqala unama trust issues nama uyamhlukumeza ngiyakuhlukumeza mina uyamhlukumeza Katlewo ngiyakuhlukumeza mina mangibuza ngabo mpaliseni Mpaliseng uyamazi ukuthi umpaliseng umngane wami umngane wakho angitshela uKatleko awuthami ngimtshela utheni wena nomngane wakho athi wena wamlanda wamshaya endlini why umshaya endlini wena wamshaya endlini uyafeba What? uyafeba uthi yena unamangana amantombazana and athi yazi mina athi wena umkhamelani kanti from nini mina ngazi ukhamelani lo from nini mina ukhamelani unghamela for umpaliseni yamazi umpaliseni ngimazelaphi angitholi umpaliseni sometimes ngimthola nenzani yeba nesihleli bahleli sikhathi kungivulela ke wenzani ungarasi nawe uyarasa musi hawu kwenzatha isikhathi kungivulela ungangitsheli ngarasi show yami uyawucaba unjani umnyango wami unjani Mele mfethu ngifunile intuzi intanga ukuthi ngivule leya nto uyazi na ukuthi umuntu unjani why ifuneka intambo mawunompaliseni mara mawunamaye uyazi mos ngilungisela simanje ngazi ini mina ngrendi ungrendi my brother akasakufuni and upalisengumuntu ayikho enjalo ke bhuti upaliseni right upaliseni mina ngrendi ngithi mina ngilande wena ngakshela azange wangishela uyodampwa yimi umshelile hayi my sister wona leyo ne leyo mina uzezivandara now awuthama sivandara Katlewo ungazongihlanyela wena ungazongihlanyela akunanto grand ngayo la awungitsheli leyo yeyi wena uthini ngani masista mina ngizonomjika la wena sukwazi sakushiya la Katlewo ya wena kahle uthi mina ngine drum akusuka umuntu one drum bongeke ukhona ukungidampa sithu uletha amakhamera ufuna ukungivukisa ngabantu kahle mabakubheka buyelana kanye nginxaya kabani eyakho angithi umshelile ngisho akasakufuni ke yena ukhathele unomunye umuntu angisho wena unomuntu angisho ya ngina angitshela ubani ungitshelile uthi abantu abayi3 yena uthi abantu abayi3 umtshele kanjalo idudla uzisaphi idudla uzisaphi idudla yini
awuthiyami ngiyazama la ngikenza umuntu uzongireplace ngothatho and ngiyabona Kuba bonke abantu. uyamsaba lo muntu Uyangithanda. wangathi uyamsaba lo muntu makakuthanda Siyashaya wena amantombazane. makakuthanda man bheka makakuthanda kenzakalani ungamshaya umshelane wena Makakuthanda ungenaphi Fethu. ungenaphi Awashayi mina asikhulumeni kahle. uzomlwela lo muntu Awashaya lo amantombazane. uzomlwela lo muntu lo mina my sister angazohlanya ngifuna kade ungazongihlanyela ne ungazongihlanyela kade wona nawe imala angeke uzongitshela ukuthi ngimephi lo muntu lo azongihlambalaza phambi kwamakhamera kwamele babone ukuthi hayi usile wena unamba wawuhamba umntana bakho Ngikhameleni kade ngikhameleni umkhamile khameleni umkhamile asimeni imake ngiyangijwayela wena imala uyangijwayela awusamfuna ngisho ngitshele manje ukuthi awusamfuni izokhona ukubhala uzomana uzongitshela emehlweni ukuthi awusangifuni so ma uzenzani uthi anele angisakufuni ngitshele ke ngitshele angeke uzothi ugrand ngani Green ngawo. ya ushap Shapka vibe. and plus nawe ntombazana bayandlula mawuhamba ngamthatho oyi1 lapha Kanama. yeah ngani Kanama. kanama yeah Kanama. ngithwetlo khanginama Hey nawe. ungangiphapheli uzani ngapha uza ngapha ngingazongihlanyela wena ima wena uza ngapha imala wena and wena my sister ne size la mntwana lalela angithi uyabona manje ungathi ugelo wakho ungayitshela umama kho ukuthi wena uthi ugrand ngami uzothi Ngitshela. sefika kwazani umtshela ukuthini Ngathi green nawe. so manje wena katewo umama wakho uyazi umama wakho uyazi ukuthi uyangijwayela ubhizinisi lomntana lo uyazi Bathi ngitshelile. so manje inkinga ikuphi lapha inkinga ukuphi ngani ungidampelani okay makangiphi valid reason ke besides drama ngiyathatha awu why ungangifuni and lento lezo Usha umfana, usha abafana. lento lezo Abafana. now relax man hawu mtshela usirasela la wena Angithi ukatawa ngisho letha wena la Bathi green. Feel uza la katawa uza la sizokhuluma okay woza and ungasondeli wena ungazongitshela ukuthi ngasende ukatawa umuntu wami ngeke uzongitshela ukuthi ngiyenzeni ngomuntu okay uyajola ujola abantu abayi3 ungitshele mina ungitshele kanjalo into siyahlukanisa lelo katewo mina ungitshele kanjalo okay athiyami mtshele into okudeni ezokhona ukuvakha because ngiyakubona ngathi wena ungenza isilimo khule sova sonke. ungenza isilimo Uzosala yini? wayuvana naye Mina green. Why uhamba nami antuze wayahamba nawe wayahamba nawe nobani? Uzanga nawe. uyekile wena uyaphapha ne Uzanga ungenapho wena. ungamtshela umama wakhe uyazi ukuthi wena yeah kahle upemile kanti uyapema kahle uyapema uyapema ukatewo angimangali ukizahleka la awuthembi Ngiyapema. uyapema Pemani. upema insango katewo sonke, upema nobani upema nalothatho wakho manje khizima makathima uright uright Ya. wena upromote amanyala wena amanyala wani akasakufuni wena Wena wayulwa. Wayihlala. ya ulwelani kanti wena ulwelani ulwela ukuthi yena wakushare Akangishelanga next. Ukusalayo angidinganya mfethu. yeah why ichayile Why? Hawu. Because angikufuni mfethu une drama mfethu. okay shapa ichaya Usikhebereshe. uyamona Come on. and uyamona manje cameraman Ayitshayile. ukhathele sifuna ukuhamba manje Ya. uyamona sekakhathele manje mina ngingenaphi asingeni indawo awuthembi mina ngingena Asingendawo asivayi. Yeah. Show. why uyaphi hey wena angeke usidina phela wena noma nginamuntu katewo angeke uzongisiya ngisingile yewena katewo hamba kahle Ungangishanyeli. hamba kahle Katewo, hey wena ungazongishiya ngisingile lo My sister, angeke bheka yes uzokutshela something ukhulume kancane lalela yabo uzolithola indoda kahle wena uyahlukanisa ne hayi asikhulume kahle ke yathi manje Katewo. sithula uhambile ukatleko sithula uzizoma la bheka my sister ungangibambi angikubambanga ke my sister sithuka ngisho la A few moments later. manje inamba ngeke ngiyithole inamba my sister injalo madoda ngithi ngicelela inamba uyakafuni because ukahle ukwatile hamba wena hamba
ngikwenza umuntu ngithi inamba awufuni. Angithi sizoyilungisa lento le. Mina nawe. And it might cost ukuthi ngihambe.